Siyakwamukela #Fundimali. Ukubambisana neWest Bank sikulethela ulwazi lwezezimali elizokukhulula wenze izinqumo eziphusile. #Fundimali ikulethela ulwazi ongalisebenzisa ukwenza izinqumo ngesikhathi uthenga imoto yakho ngesikweletu. Into yokuqala nje okumele uyazi ukuthi iWest Bank ayifisi ukudla imoto yakho, ifisa ukuthi imoto yakho ihlezi ize ngakuwena. Kuyi-option yokugcina sekuphele konke uma imoto yakho isuyisidliwe. Ngakho-ke khumbula, uma uvelelwa yisimo la khona uzithola ususenkingeni ngezezimali, sondela kuphela kubona. Xhumana nabo nibonisane ukuthi iziphi izindlela khona yini into engenziwa ukuze ulekeleleke, mhlambe kunwetshwe isikhathi sakho sokukhokha namanye ama-options akhona ngaphambi kokuba ufike kule option yokugcina ngci yokudliwa kwemoto. Okwesibili esikukhuthazayo ukuthi uma uvelelwa inkinga, bheka izindleko zakho. Iziphi izindleko ezibalekile? Izindleko ezifana nokukhokhela imoto, mhlambe nerent nezinto ezikanjalo zibalekile. Izinto ezifana mhlambe nokuyikhipha, nokubuka ama-movie, ezinye izinto azike zisale eceleni, kuhambe lezi ezimqoka phambili. Okunye-ke okukhona ukuthi uyakwazi ukuthi uma isikweletu sesikusinda, sesikuxakile, usukuma uye ebhenki uthi no, ngiyacela bandla, can we refinance i-loan yami? Lokho kuzokusiza ukuthi 1, ungase uthole ama-installments akho esehlile kunalesamba okade usikhokha. 2, ungathola ukuthi ngesikhathi usuya ama-interest rates futhi usukhwalifela ukukhokha athe ukwehla, ungasindwa isamba. Okunye-ke mawusuyibona ukuthi usufike la khona wehluleka khona, uyakwazi ukuthi ngenze isibonelo nje, umsebenzi awusekho, uvele uyidayisa imoto, ungabusaba nalowo mthwalo wokukhokha i-installment. Noma-ke uhambe uyocela ukuthi baku-downgradele, ungakhokhi usukhokha le moto noma-ke installment sale moto ebizayo kunalokho uthi ukuthola imoto ene-installment esehlile. Le process ke yokuthi imoto yakhe idliwe iyaqala makubonakala ukuthi no, usudlule izinyanga eziningi ungakhokhi. Number 2, awuyi ke bank uyoxoxisana nabo ukuthi singalekelelana kanjani ngikwazi ukuthi ngigcine sengikhokhile. Number 3, uthola ukuthi mhlawumbe ifone uyayivala, awusatholakala indawo nje, wena usuyi-missing person, bese bayabona ukuthi no, imoto asiyithole idliwe. Ukhumbuleke, sike sakhuluma ngokuthi uma u-applyela i-loan nezinye nje izinqumo zokuboleka imali, uWest Bank uye ulandele i-National Credit Act. Nalana-ke futhi kuyakuphinde kube njalo, kulandelwa yona ukubona ukuthi iziphi izinyathelo ezifanelekile ekumele zithathe. Mase kubonakalele ukuthi no, usibanibani akakhokhi, into yokuqala ekwenzekayo ukuthi aba-collections bathatha ucingo bakushayele ukuze bezwe phela ukuthi isimo sakho sime kanjani. Uma-ke sekwehlule lapho ungatholakali, ibhenki manje licela laba abadila nezomthetho ebhenki ukuthi bakuthumele uSection 129. Section 129-ke usho ukuthi ibhange noma wena uzothola izinsuku eziyishumi ukuthi wenze izinhlelo zokuthi le mali le oyikweletayo ingakhokheleka kanjani. Uma-ke sekwehlule lapho, sekuhlule uSection 129, ibhenki manje lithola i-letter of demand, incwadi elethwa kuwena eshoyo ukuthi 1, khokha yonke imali obuyikweleta kulezi zinyanga ozigejile, noma-ke usale nje ususetlisha isikweletu usikhokhe sonke.
Uma-ke sekudlula amaviki amabili ulethelwe uSection 129 kungabikho okushintshayo, ibhange manje seliya enkantolo liyocela i-warranty of execution. Lokho kusho ukuthi-ke i-process yokudliwa kwemoto sebengayenza ngokusemthethweni. Kuyakusize-ke ukuthi uma usuzithola ulethela i-warranty of execution, thatha imoto phela uyibuyisele ebhenki ukuze bona bazozama ukuyidayisa kuma-auction, bazame ukurecover imali ebisisele esikweletini sakho. Esingakwaxwayisa ngakho-ke ukuthi ungabaleki, tholakala makuwukuthi bakushayela ucingo nixoxisane. Number 2, ibalekele lento yokuthi mina iyangihlula kodwa umzala wami ngiyabona ukuthi ephaketheni i-right, ebese uyinika yena ukuthi akhokhe isikweletu. Ngokujwayelekile lokho kuholela ezinkingeni ezahlukahlukene. Ngcono nje imoto yakho uyithathe uyihambise ebhenki bazoyidayisa kuyi-auction. Uma kuwukuthi kufike kuyi-auction imali yemoto edayiswe ngayo ayisikhavi sonke isikweletu, nibe senihlala phansi-ke nibonisane ukuthi yikuphi esingakwenza ukuze le mali esele ikhokheleke. Khumbula-ke i-West Bank ikhonela ukulekelela wena wonke lama products akhona, enzela ukuthi kungaze kufike kulesi sigaba la khona imoto yakho idliwa. Thatha ucingo lakho noma usukume uye ebhenki nixoxisane ukuze nihlezi ninobudlelwane obuhle.